Thokozani akwande kukhanye kube kuhle kube mhlophe. I'm going to carry on teaching about indaba zomkhathi. Kunabantu abaphiwe ukusebenza ngomkhathi. Kunabantu abaphiwe ukusebenza ngemvelo. Kunabantu abaphiwe and labo bantu labo abantu abanaleso siphiwo leso abakhulumi ngaso. Abangenaso bayathanda ukukhuluma ngaso. Right? If you don't have the powers of using all the things that I'm mentioning, scroll down. But if you've got those powers, uzobonakala ngokungakhomenti kabi. Imvelo iyasebenza. Umhlaba uyasebenza. Universal spirits works. But it depends on the gift that you're given to use those things. To all those abathe bona ayikho leyo nto leyo. Kanti umuntu mayeshawa lightning umuntu othunyelwa lightning kusuka kwenzekeni guys? Usuku usebenze ngani? Ngithe mina inyanga iyasebenza, inkanyezi ziyasebenza, isibhakabhaka siyasebenza, ilanga liyasebenza. Bathabanya akukho lokho akwenzeki. Manje umbuzo wami uthi ake sihlangane ku comment section. Umuntu makusushayiswa ngelightning livele lidume nje izulu lidumela yena. Kusuka kutheni? Kusuka kwenzekeni lapho? Yes, we use those powers to heal. But it can work vice versa. To those that says those things doesn't work, meet me in the comment section. And you need to tell me why it has sebenza. You need to tell me umuntu makuthunyelwa lightning kusuka kutheni kanti? When they send lightning, ivele strike ishisa umuzi wakini, ivele strike ishisa inkomo zakini ekhaya. Kusuka kutheni guys? Akwande kukhanye kube mhlophe. Awavuthe. Siyabonga. I'm teaching those that wants to learn and understand into zomoya. I'm teaching abelaphi in my page that wants to learn, that scrolls down and they don't comment and they don't like. You're going to learn from me. But if you don't have the ability of using umkhathi, uzomphalazisa umuntu umfuthe ashe umuntu. Esisebenza umkhathi, esisebenza lightning, ziyasebenza inkanyezi, ziyasebenza inyanga. Awavuthe. Yabonga mina.